Kunosisi lana osedumile nje impela esivame umbona khona lana ku-TikTok okuthiwa uphilile Ntuli. Ujwayele ukumotivate nokushumayela nje. Yonke into asuke eyikhuluma nento asuke yenza nje kuma-video akhe ngisho umbona esenkonzweni kusuke kukhombisa ukuthi ukule nkolo lo okuthiwa abasindiswa. Ngisho umbuka nje ngisho ekhuluma yonke into ayenzayo iveza ukuthi uyilokho nje. Kodwa futhi kuhambe kwahamba kwagcina kutholakala ukuthi indoda yakhe iyisangoma, ngazi noma iyisangoma noma iyinyanga. Kwavela lokho kwase kuba khona ividiyo akayifakayo nje nenye intombazane engazi noma umngani wakhe ibifakile intambo lezi ntambo lezi ezitholakala enyangeni. Khona-ke into abeseyenza-ke lokhu angazi noma bathi ukuphaphatha ethi ithokoza izinto ey'njalo ethi makhozi. Lokho nje okuwuphawu lobungoma kusuke kwenziwa ubungoma kahle kahle. Leyo nto-ke icasule kakhulu amakholwa ikakhulukazi abasindiswa. Bemgxeka bembiza ngazo zonke iy'nhlamba lezi besho nokusho ukuthi akasile ikholwa uyikholwa mbumbulu. Bakhona-ke abantu bebemvikela lo sisi lo noma le ntombazane kukho konke ukuhlaselwa nje ibihlaselwa khona. Kodwa-ke mina ngokubuka kwami nje abasindisa indlela bebemthuka ngayo nangendlela bebemgxeka ngayo bebenza into vele bekufanele beyenze, ngoba okokuqala nje uyena owenza i-content wayiveza njengokuthi umzalwane futhi usindisiwe. Manje uma usuyivezile ukuthi uyileyo nto abantu basuke sebekubhekile futhi basuke sebelindele ukuthi uphile leyo mpilo leyo oyiveze wena ukuthi uyiyona. Kuyaziwa ukuthi inkolo nenkolo inomthetho wayo nje edume ngayo, okwaziwayo ukuthi uma usugcina lo mthetho usukuyile nkolo. Kuyaziwa ukuthi inkolo nje yosindiso umthetho wayo nje ogqamile nje ukuthi abasebenzisani namadlozi, abasondelani nje nezinto ey'thinta idlozi. Kusuke kwaziwa nje lokho ukuthi uma uke wasindiswa nje usuke usuyisitha nezinto ey'kanjalo. Manje noma usuzoveza ukuthi unobudlelwane nalezo zinto noma usebenzisa lezo zinto lezo, vele usuke uyibizela inhlamba vele kahle kahle usuke wehlisa isithunzi senkolo, ngoba lento wena oyiveza ukuthi wena uyiyona fanele ukuthi uvele la kwi-social media uyiphila. Noma ngabe-ke awuyiphilile kodwa phela akufanele uwaveze amaphutha akho asuke ekhombisana ukuthi uphikisana naleyo nkolo. Fanele okungcono ukufihle lokho kube ukuthi la uveza leyo nto leyo obuyirepresenta, obuyiveza ukuthi uyiyona. Njengoba mina nje ngihleze ngikhuluma ngobuNazaretha ngiveza ukuthi ngihambisana nobuNazaretha, kungabe sengidelela ubuNazaretha uma ngase mina ngigunde ekhanda noma mhlampe ngenza ividiyo ngesabatha ngidla ukudla okushisayo izinto ey'kanjalo, ngoba kuyaziwa ukuthi umthetho nje wobuNazaretha ukungagundi nokuthi ugcine isabatha. Manje mase sengizophula leyo mthetho mina kusho ukuthi sengilwisana ngqo nale nkolo engithi mina ngiyimele noma engithi ngiyiyona.